umfowethu uMalusi Zondi uzoba undaba ezitha ngokugcwele. Siyahamba manje, siyaphuma siyophongolo, siye emashobeni esigodlweni sesilo eyogcotshwa ngokugcwele. Sithi nje kugcwele amabutho la ekhaya, kugcwele umndeni, kugcwele nabo bonke abantu omakhelwane, kugcwele isizwe. Sizoqopha umlando ngalolu suku olwanamhlanje. Siyathemba ukuthi bonke labo esihamba nabo bazobe besisekile. Siney'nsizwa ey'phuma koMalawi, siney'nsizwa ey'phuma kude le koZambia, likanye nathi namhlanje zifuna ukulibona lolu suku, sifuna ukuthi uZulu bambisane. Imvukuzane yakithi, imvukuza eMpumalanga yazimayini, isimbamgodi singawulali kwasala kwalala abafokazana. Uma khonja okhonjwa nayisilumiso uZulu kwazolithini, kwamnika isihlangu samfanela, kwamnika isihlalo, kahlala laqhiyama incinza lakithi, elancinza kancinza intombi layeka, yabuyela sokweni, izulu edume emzinyathi, iy'ntaba namaqhuma kawekezela, lathuma layithatha iy'hlangu zamadoda, lawekezela ibandla, laphuma futhi ilanga lakithi kogagashe, igologolo edilika emafuni, laqeketha izindaba nondaba, lizehlisa ngobayede, emlomeni kaMntwana uNathi kwabasadlunkulu, daba ziyashisa, engayifakaza, umyela kwabakakhokta, daba ziyashisa isey'thebeni, zafika nohlalo kobumbano lamazondi, uMr MG Zondi, daba zangena egumbini, ziziqeshana, zaphuma zingamaheheba, sebethi hololo, halala, inkosi ingeyethu, inkomazi yakithi, immeli igwansile, uNondlini sozwe ithola igodlile, inkosi yakhonja kwelamathonga, yakhonja emazulwini, kwengavuma iy'nkanyamba zomhlaba, unomthebo wondaba ezitha sebebonke, ngaphandle nangaphakathi eSouth Africa, abanye bathi Zondi. Uzohlanganisa nokubungaza, ukuphakanyiswa nokugcotshwa kwamakhosi endaweni nayo futhi eyinhliziyo kaZulu. Iso lenkosi nakhona liyadingakala, indawo ekakwe amalokishi ney'ndawo zasemakhaya uma zakhele, nendawo ephakathi neTheku neMaritzburg, okuyindawo la kubonakala khona abantu bakhona bakhala ngokuthi kukhona ukunganakeki. Amakhansela ayawenza umsebenzi wawo, kodwa nathi njengey'nduna namakhosi, nathi kumele senzowethu umsebenzi nabesilo. Ngalokhu ngiyatusa ukuthi kuleyo ndawo kufuneka futhi umuntu onesandla esinokubekezela nokuzwakala umephefumule, abe futhi umlomo wenkosi leyo ndawo. Ngiphakamisa ngokomlando ninabesilo uMancinza, uBhambatha nangu umnumzana umhlonishwa uZondi ophakathi kwenu, naye engimphakamisa njengeso nomlomo wenkonyama kuleya ndawo ninabesilo. So-ke ihistory ayiphinda namhlanje, ingakho-ke usuku olukhulu lolu koZondi sithemba sibajabule leso sonke soZondi, naso sonke sijabule nje likhula kakhulu lo suyingqophamlando ukuthi isilo samabandla edlula methi eyamakhosi ibeke
inkosi uZondi njengesolayo ukuthi agade umhlaba wayo nesizwe sayo, aphinde futhi athuthukise umhlaba wayo nabantu bayo neKwaZulu Natal nabo abantu baseSouth Africa. Ngokosiko-ke lesiZulu lezi ikhundla ezifana nazo lezi ziyabongwa eDlunkulu. Angeke sancenga manje. Izwe lokhokho kumele libuyele kokhokho. Siyakwamukela ngonyama samaZondi ukuthi uyosigadisa umhlaba wakho, umhlaba wokhokho bakho ngonyama. Thina nezizwe zakho nezinduna zonke ngonyama sizosivikela isihlalo sobukhosi. Ngonyama sithe ukuthunywa wena asikwamukele. Sase sithi namakhosi akaZondi esihlalweni sicela ukuzoletha amaguqa awu-120. Nawo amaguqa akho usuka kuleli truck kuza kuleli kuza kulela kuza kulela kuza kulela naleya. Sithe cha siyafisa ukuthi uphile Ndlulamithi, iNdlunkulu yonke isuthi. Akuphelile kodwa la, kodwa kunye sokuxoxa neNdlunkulu.